Sisawazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amafasha abashosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake mkhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaFolweni ezalwa uThumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa. Ngihamba nensizwa la uSimosezulu ngimdonsa kude kakhulu. Abaningi ke bayamazi uSimosezulu. Uke wafika la kwichannel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Abaningi bambuza ukuthi awuSimosezulu wamsaphe, uSimosezulu suka kude kakhulu. Simosezulu. Yebo baba Mbanjwa. Siyaphila kodwa mina wethu. Siyaphila kakhulu. Sibonge. Sibonge Simosezulu ukuthi uphinde ube ingcenye la uhlelo lwethu sikreza kogwansile kule channel enkulu kangaka Impunga Yesintu TV. Ngicela nje mina wethu ubabingelele ababukeli bempunga yesintu. Ubakhumbuze kakhulukazi umbukelo omusha umaziso ukuthi makukhulunywa ngoSimosezulu kukhulunywa ngobani, kungani kuthiwa uSimosezulu. uSimosezulu umelekelela abantu, ubalekelela kuphi? uSimosezulu ngabe wathwasa, wathwala, umthandazi, uyisangoma noma kanjani? Phela abantu sebethwele uSimosezulu ngathi. Ngicela ukuthi abantu bathathe ubabeke sizwe ukuthi uSimosezulu makukhulunywa ngoSimosezulu kukhulunywa ngobani. Sibabingelele kakhulu abalandeli be-channel Impunga Yesintu TV. Sisebenzile nabo abafikile ekhaya sasebenza kahle kakhulu. uSimosezulu kuwaNongoma ongumthandazi umelaphi wesintu. Osebenza kakhulu noma ophiwe kakhulu esigabeni sokulapha ukulapha ngokomoya. Ukulapha sikhuluma ngomsamo nazo zonke izinto eziphathelene ukulashwa ngokomoya. Ilokho nje singakusho masibingelela abalaleli. Mhlambe omunye umuntu la Simosezulu usachaza ukuthi uyelapha ngokomoya nomsamo futhi uyakwazi ukuthi umlekelele umuntu ekutheni umsamo uqonde. Uzofisa ukwazi omunye ukuthi uSimosezulu ngabe uyahlola yini? uSimosezulu uyahlola esigodlweni kwaNongoma. Umsebenzi uqala lapho ekuhloleni kuqala. Bese sibuka ukuthi yini ofuna ukuthi ilungiswe. Ngoba kwesinye isikhathi akusiwona ukuthi njalo kuhlale kuwumsamo. Lokhu ukuthi umsamo uSimosezulu uphiwe ukusebenza khona kakhulu kunezinye izigulo ezikhona ebantwini noma emakhaya. So siyahlola kuqala ngaphambi kokuba ke sisize noma silekelele umuntu. Simosezulu abantu mne wethu wonke umuntu ophilayo. Yabona njengoba unyaka nje siwuphetha kunomuntu othola ukuthi uqalile unyaka wazama kodwa wehluleka. Mhlambe kwesinye isikhathi belo bemtshela ukuthi wena kufanele ugeze, mhlambe ahamba ayekogeza lo muntu kodwa wangasizakala. Kungabe mhlambe uSimosezulu umuntu onjalo uthi mina ngizame kakhulu mina ukuhamba abantu kodwa behluleka, izinto zama zilunge. Kungabe mhlambe uSimosezulu angakwazi ukuthi mhlambe lo muntu onjalo oselahle ithemba mhlambe amthintele mhlambe ezwashweni menazo noma amnike leso sigezo okanye amthathe yena ayikomhlambulula ukuze kuqaqeke izinto? Kungabe mhlambe umuntu osephelelwe yithemba Simosezulu ungathini kuyena mhlambe mengasondela? Sibathanda kakhulu Mkhulu laba sebephelelwe ithemba ngoba
kulezi insuku sibhizi senze izilungiso abantu asebehambe kakhulu abantu abanye sebethathile izinto eziningi lapha esigodlweni siyabageza kulezo zinto abanye bathatha izinto zangcolisa idlozi zabangcolisa so siyabageza sibabuyisele esimeni sabo semvelo sokuphiwa yithongo ukuthi babephiweni so umuntu othi mina hayi sengiphelelwe ithembu yena esimthanda kakhulu ngoba sinesiphiwo sokuthi sihlole sithole ukhiye wokuvula empilweni yakhe. Uyabona Simosezulu kumanje kukhona umuntu uphesheya kwezilwandle omunye ukeKapa ukeGoli njalo njalo usefisa mhlambe manje ukwazi ukuthi kungabe uSimosezulu lo kufuna ngize ngiye kaNongoma ngaphambi kuba ngihlolele noma ocingweni uyayenza into enjalo. Phambilini besingakwenzi ngoba silawulwa abanikazi bomsebenzi abantu abadala so ngokubuka ukuthi kunomuntu othuthu seKapa unomuntu oseLimpopo umuntu ungeke asuke eKapa Mkhulu afike kwaNongoma ezele nje ukuzohlola ajike ugibela ibhasi uhamba ngemoto yakhe ibanga elide ezele nje ukuzohlola sanxusa ke emathongweni ukuthi asivumele sihlole ngomoya umuntu eze esazi ukuthi insebenzo yakhe ime kanjani ikuphi ufune kulungiswa kuye noma kulungiswa ekhaya okusho ukuthi ke njengamanje nasekuyenzeka ithongo sewakwazi ukuthi ulinxuse ekutheni into efana nale uyafisa ukuthi ubalekelele ngezizathu ezithile nezithile. Yebo sokuyenzeka manje Mkhulu ngabika impela ngakhala kakhulu ukuthi abantu bayakhala sayithola imvume ukuthi hayi asikwenze kodwa ke kunesigaba senhlonipho ekhona umuntu uma ezokwenzelwa inhlolo ngomoya ngoba kufanele ukuthi ayihloniphe noma elapho angathi umuntu esemall noma ehle nabangani bakhe usekhumbula ukufonela uSimosezulu seyahlola akuvumeleki lokho ufuna umuntu abesekhaya akubike futhi ekhaya abe nesibani sokuthi useyahlola manje abikela abadala ukuthi useyahlola manje nomkhulu Simosezulu angacabanga ukuhlola ehambela indawo zakhe angakuthathi nje kanomdlalo uthola ukuthi mhlambe ngilive nje ku TikTok useqhamuka usethi hayi ngihlolele manje hayi asikwenze kanjalo nami ngiyilungiselela mangizokwenza lelo hlelo angimane nje ngithi ngisemotweni sengahlola sengihlolela umuntu cha usedrobheni ngesitolo usizohlola naye umuntu ukesitolo usezwa ukuthi nje akakufonela useyafona uhleli udla kamnandi lapho usekhuluma ngokuhlola sengahlola lapho no nami ngiyayihlonipha ngibe sesigodlweni ngibike futhi kubantu abadala ngoba yibo ufune bakhanyise lezi inhlolo ayiphumi kimi yibo okufuna bakhanyisa mbukelo wempunga yesithi TV yasingasawageqa amagula ngoba angemuki usechazileke uSimosezulu kuwena mbukelo omusha wempunga yesinto ongakazi umbone nobuqala ukumbona uyakutshela ukuthi letholakala khona utholakala kwaNongoma la etholakala khona uyakutshela futhi ukuthi usekhulumile namathongo wawatshela ukuthi cha bakhona abantu othola ukuthi bahlala kude kakhulu useyacela ukuthi akwazi ukubheka ngomoya kubalulile futhi wabalula into engihlaba umxhwele kakhulu ukuthi okubalekile mazohlola ngomoya ukuthi nawe basesimeni esikulungela ukuthi manje uzohlolelwa uphinde futhi ubikele abantu abadala ngoba uma umuntu kakade usuka kini uhamba uyakohlola noma uyakumelapho wendabuko ayikho into ebaluleke nje ukuthi ubikele bona ukuthi lo hambo lakho lahambayo liya kuphi ukuze mawufika phambili kube ukuthi abantu abadala la uzobukhona nabo bakhona Simosezulu umne wethu siphetheke njengamanje mhlambe abantu uma beya lapha esigodlweni sakho ikuphi mhlambe la behlike khona mhlambe uma ungabanika nje isithombe sisobala ukuthi umuntu mesuka noma ngabe kuphi lesuka khona wehlika kuphi ngabe mhlambe sikhona isikole esithile abayokala ngaso ukuthi uma efika ngasesikoleni
emva kwaloko uma sesekushayela kuzobe sekukeduze kakhulu noma bayosebenzisa zona inombolo lezi abazibonayo bese kube wena obanika inkombandlela. Yebo. Kuhle ukufona bese umuntu ayithola idirection Mkhulu. Mayifika nje kwaNongoma uyayibuza irank eyakwakhangela amankengane. Erankini uyasho ukuthi uyakamkhulu Simosezulu. Bayazi ke aba o driver nabantu mayitholile lo rank buyomehlisa khona estopini ekhaya. Bukele Impunga Yesintu TV, ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Le nombolo lokuzibona zivele escreenini sakho ezakhe umne wethu uSimosezulu. Uma kukhona ofisa kulekelele ngako uzokwazi ukuthi umshayele kuzona inombolo lezi lokuzibona la escreenini. Kukhona no WhatsApp Simosezulu. Ngabe mhlambe nakhona awunankinga abantu mabekuthinta khona. WhatsApp ukhona kodwa asithanda ukuthi usebenze ngoba sigcina manje singakhona ukuphendula bonke abantu basuke bebaningi kakhulu ngenxa yesikhathi singakhona ukubuyela kanti ukufona kule number noma ngiyibonile ukuthi kube ne-miss call ngiyakhona ukubuya back ngizwe ukuthi ke umuntu lo uthini. Asibonga kakhulu wena kwembukelo Impunga Yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi ke niqhubeke njalo nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Welcome.